wasithanda mlungu wasithanda yomalandele sala yena ukata benomgomo ngisho kwela gcabuza vele ijogo simlomotivo singesendoda ezakaliseza ukuthi kusinomzana abe phansi emaqadini madoda nina bombuyisa bohlobose nina bombongo ngiyanibiza nonke emaqadini hlangana ngaso ngesikhathi yena umshala weni lona undaba zezwe ngithi ngifikile ngigalelekile iyona imfene lethusi liyamenye enhlane ngalo umakhothi egwile ngiyaniphakamisa njalo ngithi khehla lami lapho ukhona uphinde usikhumbule siyakuthanda nathi ulale ngoxolo khehla lami kuningi besazokwenza wensizwa niyaphila bafethu ngiyathemba ukuthi wonke umuntu obukayo njengamanje uyaphila bafethu uma nihleli nabafana noma namadoda nihleli hlasimbe niwu10 hlasimbe nikhuluma ngento efana nocansi amukho noyedwa umuntu oke athi hayi mina ngiyabheda ngishaya udaka wonke umuntu uyibeka phambili athi hayi mina hey uzakhala wami mina hey ngiyashaya isinqe but okungelona iqiniso lelo ngoba kwaba u10 mhlambe babili kuphela abakwenza lokho the rest kuyabheda kunolomzuzu lo okufica usuwedwa abasekho labantu laba okade ukhuluma nabo usuna lo muntu lo okhuluma ngaye labo phezulu kwakhe yabo uthi uyaplaysa nje level finye ekhehla lapho awazi ukuthi ufuna wenze njani noma uxolise noma uthincese and kunombuzo azobuza yena wesifazana athi suqedile njalo ngicela ungiphelezele ungazi ukuthi uzokwenza njani abo lo mbuzo lo azokubuza usuqedile njalo ngicela ungiphelezele lapho isithunzi sakho siyehla ukuyithemba kuphele nya ubudoda bakho kuphele ngoba wonke indoda kahle kahle ifisa kube ngazi ukuthi inesithunzi yenza kangcono uma kuse kwiziwe embedeni uma ukuthi leyo nto leyo iseyakwehlela noma iyakwehlela vele kumanje kumele uthole le khombo le nayi le khombo le umseshi lo lo mseshi lo uma unenkingi usheshe uchame inkinga yokuthi uma sewulahlile umthwalo ayibusafuna ukuqhubeka unenkinga yokuthi ayiqine umseshi ukwenza ukuthi mayiqine mawulasa isikhathi eside mawukwazi ukuthi noma misiyiwile uphinde futhi uqhubeke bese kuba yila unganzala ogogo isiqhwaga lesi isiqhwaga sekamero lesi isiqhwaga sombhede lesi uma ucase ngalembiza le iqolo lishaya ibuseceleni umeqo ibuseceleni iqolo ilenza libe kuba ngazuthi uyispring sikaganaganda ngalendlela usukumuva ngayo ngoba ayikho into akuphazamisa uma usucase ngasimbi lezi zombili wathi umseshi othi unganzala ogogo uma uphezulu umuntu wesifazana uzokubuza umbuzo kodwa ngeke usafana waseqaleni uzothi ukani baba uqeda nini sengikhathele ilapho ke ibambe ngakho mase buza kanjalo ke ilathi impela ibambe ngakho ke ufuna abuze kanjalo and ekusemi seyovuka acela impinda uyayicela impinda la umuntu wesifazana akakubuza ukuthi nene manje akakubuza into eziningi into eyodwa ayifunayo impinda ngoba sefuna ukuthi uma umphinde futhi ngalembiza hayi athi nene ngicela ungiphelezele ngoduke ngoba usha udaka cha udaka lishawa la ziyabuya la uba iqolo lakho liphenduka libe ispring ubo umshini okuthunga musucase ngalezi imbiza lezi bafethu nasimemezele siphuthumayo ngomhla ka26 kuyona inyanga lesekuyona uJune ngizobe ngise M10 rank 26 ke kulokhu uzobupha nensuku ngizofika kodwa ekseni kusukela ngo8 kuyoze kube intambama ngo6 osesemsebenzini uzokwazi ukungikhava off uzongibona
osena shift sizobonana. If ukuthi uyayidinga izimbiza and ufuna ukwakha umuzi and ufuna ukuklina iqolo, ufuna uqinisa induku yakho, uzongithola M10 rank. Tefuna uma wenze nje wena, ngena ku WhatsApp number yami noma inbox ku Facebook, uthatha ama details akho, uthatha i-cellphone number, inumber kuphela ngidinga kuwena, i-cellphone number yakho kuphela negama lakho, and then sikwazi ukuthi sixhumane mase ngifike ngale eGoli. M10 rank eShell Garage. So abantu abaningeke abaseGoli-ke bangazila la ngifike ngime khona. IseGoli ngomhla ka-26 kuzobe kuLwesithathu kuswele ekuseni kuze kube intambama ngabo 6 kuya 6:30 ngizobe ngikhona M10 rank egarage, ngizobe ngiphethe yona le combo le. Bese kuthi ngomhla ka-28 and 29 ngizobe sengibuyile, ngizobe sengikhona la eKZN. So bafethu abase-KZN abayangazi abaye bangithole emathuneni eduze kwama-tax aya eDurban Station opposite neMetro Lounge. Kuyila ngibalethela khona imbiza, hayi ukuthi ngihlala khona but uyangifonela ukuthi ngilethele sihlangane khona ke. So ina ndaba ese-center kuna wonke umuntu okwazi ukuthi afikele khona, ngoba phela kukhona abaphuma phasha kothukela and then abaphuma koMaritzburg nabakhona eThekwini around uMlazi, kuzoba iLamonti, Chesterville, kuzoba maningi kakhulu Ntuzuma, maningi kakhulu kakhulu maloshasa aseThekwini. So bayazi ukuthi sihlangane kuphi, sihlangana khona lapha emathuneni aseduze kwase-Durban Station, emathuneni kunama-taxi lapha eDurban Station opposite neMetro Lounge. So ngizobe ngikhona ngoLwesihlanu okuba umhla 28 naumgqibelo u-29. Ngeke ngibe khona ngo-25 nango-24 no-26 ngoba indlela yami izobe isibhekele eGoli ngoba ngise-M10 rank-ke ngomhla 26. Bese kuthi ngomhla ka-5 umuntu ose-Eastern Cape ose-eMount Elif osondelene kahle neKokstad. Ngizobe ngise-Kokstad. Wonke umuntu owaziyo ukuthi uyayidinga imbiza, ngithi bafethu senikhala kakhulu ukuthi e-Eastern Cape angifiki, ngiyadlula ngivele ngidlule eCape Town. Ngomhla ka-5 ngizobe ngiyise eKokstad, ekule mall eseKokstad. Umuntu owaziyo iziningi indawo-ke eseduzane ese-Eastern Cape eduzane neKokstad. So ngizobe ngise eKokstad emall. So uzoshiya imessage futhi ushiye ne-cellphone number yakho, kwazi ukuphasela amaphasela akho, kwazi ukuthi sihlangane laphayana ngomhla ka-5 okuyobe kuLwesihlanu. Kuthi ngomhla ka-6 ngosolulandelayo ngizobe ngise eMthatha. Useduzana naseMthatha. Indawo zeMthatha-ke eziningi kakhulu, ngayibala ngaphela usuku, but iseduzana naseMthatha. Ngizobe ngiseMthatha ngolomgqibelo obekumhla ka-6. Ngizobe ngiphethe futhi zona futhi le combo le. Ngifuna ukuthi abafethu bakwazi ukuthi bavuse imizi. So kuthi ngomhla ka-7 okube kuyisonto ngizobe ngise Cape Town eGugulethu Mall. Bayangazi iCape Town Gugulethu la bangithole khona. Ngizobe ngikhona futhi ngomhla ka-7 nakhona futhi kuzobe kusukela ekuseni kuze kube usuku lonke bazongithola khona. Inamba yami ithi 065 629 5372. If ukuthi awufuna ngikuposele use-Cape Town, use-Mthatha, use-Eastern Cape, ngiyasondela ke kule nyanga lena siyayona, ngikhwa ngoJuly. Umhla ka-5 ngizobe ngise-Kokstad, 5 July. Umhla ka-6 ngiseMthatha. Umhla ka-7 ngise-Cape Town eLukhuzaneni Cape Town ngomhla ka-7. Inamba yami nayazi. So na ku Facebook ngisazokufaka lo video ku Facebook, noma nombane ngifuna ukuthi ayithole imbiza ku Facebook, ku Rich Dube, not Sicelo, no, Rich Dube ku Facebook. Bese kuthi ku YouTube nguSicelo Dube. Ngiyacela ukuthi nifike niyami lapha ku YouTube, nifike ni subscribe ukuze ukwazi ukubona wonke ama video ami engiwapostayo. Ku Facebook ngu Rich Dube, ningifollowe nibona abantu bebonga ngemsebenzi kaMsishi, umsebenzi kanganzwala ogogo, umsebenzi yale combo le, ngoba le combo le noma ngabe una 60 noma ngabe una 65 kodwa uphenduka ube umfana omncane
ube umfana omncane ona 18 years. Ngithi kunina ayivuka imizi. Ayivuka imizi amakhehla. Ayime ithi mpo. Nikhumbule ukuthi umuntu wesifazane zimbili imbobo. Eyokudla eyangaphansi. Zombili kumele ukuthi umfide zona, ungamlambisi. Ayivuka imizi amadoda. Ayime ithi mpo. Ngiyabonga.